Sanibonani mndeni wethu waka TikTok. Bingelelayo Mkhulu Dlamini eGoli eThembisa. Qala mawuqeda kufika kule channel into engicela ukuthi uyenze. Ngicela uthinte notification phezulu bese uyasubscribe ukwazi ukukhulisa le page ngoba le page liyokhula ngani. If unilithanda iqiniso nizolithola kuleli page. Kubalekile ukucomment kwakho lapha ezantsi ukuze sithathe ama-ID akho siphinde sinathi siwashiqilele phansi kwaleli khasi. Namhlanje asike sikhulume ngomuntu othwele noma sikhulume ngomuntu othwele ngesimo senyoka. Abantu abaningi bahlezi bekhuluma ngokuthwala kwenyoka noma ngokuthwala kwesimo senyoka. Asiqale la. Kuyini into ekuthiwa isithwalo? Isithwalo ukuthatha into ofuna ikuphilise kangcono noma ufuna ukuphakama kangcono empilweni yakho ngenxa yokuthi amandla nawo awusenawo noma indlela owenza ngayo akwenzi ngalendlela wena ofuna ngayo. Isithwalo asikho sihle, isithwalo yinto embi, isithwalo yinto engalungile, isithwalo yinto ebulala ngisho umuntu ewumndeni noma into ebulala ngisho into eyilikhaya. Umuntu osuke ethwele ngenyoka noma umuntu osuke ethathe isithwalo senyoka, loyo muntu loyo akanansi inyoka ephilayo emhlabeni noma inyoka oyithola iphila. Asikho ke isithwalo senyoka ephilayo noma le nyoka enithole beyigaxa belenga nazo, akusisona isithwalo umuntu loyo akathwele. Wenza icontent noma wenza indlela yokubukwa, akusisona isithwalo leso. Umuntu othwele umuntu onento yakhe ebonwa uye yedwa, akabonwa noma ubani. Lento iphila spiritual, lento esuka sebenza ngayo makathwele ngenyoka. Inyoka ke umuntu makathwele ngayo iyamcontrol. Most isebenza ngabantu besifazane, isebenza ngabantu besilisa. Umuntu osilisa usebenza ngabantu besifazane, umuntu wesifazane usebenza ngabantu besilisa. Kusho ukuthi ke inhlanhla wena uthebula abantu besilisa noma uthebula abantu besifazane ngoba lento iyacontrol ukuze ikwazi ukukutshela ukuthi namhlanje yakubani noma namhlanje hamba endaweni ethize uyohlangana nobani. Thina sifuna yena noma sifuna igazi lakhe. Inyoka ke sebenza kanjalo phezu kwesimo sento empilo yakho. Kodwa yikho inyoka eyisithwalo oyibonayo physically. Inyoka kuyawuqeda umndeni ngoba inyoka iyaphila kumuntu ibe nesikhathi sayo noma iphile kumuntu ibe nendlela yokuthi after isikhathi esingaka iyobe siyenza ukuthi. Yingakho after few years uma